Sanibonani, ngiyanibingelela la ekhaya Kwa-Mhlaba. Nginesicelo laba kithi sabantu abangifonelayo befuna ukwakhelwa igubhu noma befuna ukwakhelwa umuthi womcebo. Mina ngisebenza ngamagona amaselwa engifaka umuthi wenhlanhla ngikuphakamise ngikhuphule bese siphahla ithongo lakho bese likunikeza inhlanhla. Lokho akukona ukuthwala. Akukona ukuthwala lokho. Ucela isidalo sasekhabo mama wakho nesakini kube yisona esikunika inhlanhla. Lezi idalo ezayivele zinenhlanhla zinemali labantu ababengenamona. Labantu hlala befisela abantu izinto ezinhle. Labantu ababephumelela kwabona. So yilokho mina engikwenza abakithi. Ningangibuza ukuthi azikho yini lobungozi. Asikho isigubhu esinobungozi. Ngiyaliphika.